Mashayele noNkulunkulu izandla. Mashayele omdala wensuku izandla. Mashayele nomabizo asabele izandla. Mashayele izandla the one who is closer than a brother. Somebody celebrate Jesus, somebody celebrate Jesus. Amen. Abakhulumayo bathi uJesu he is a lion of Judah so that the zoologist may understand him, but he's the chief cornerstone so that the builders may understand him. But he's the lily of the valley so that the florist may understand him. Amen. He is God, he's the beginning and he's the end. Amen. Ngimela ngisindwa inhlonipho to be trusted by udad, ubaba. Amen. Namhlanje angeke ngize ngiyikhulume indaba yokuthi how ngibe i-son kanjani, cause mayiqala ngagcina sengasaqhubeka ngikhuluma. Amen. But I would love to greet ubaba. I love to greet you, Dad. Siyabonga, Dad. Bese ngibulise umama. Yazi, one thing that I have realized ukuthi umthwalo kamama mkhulu. Amen. Why ngisho njalo is you are burdened by the calling you did not accept. Ngenxa yokuthi ubaba wakhetha ubizo, umama sekathwele umthwalo webizo lakababa. The nice thing is ukuthi thina siyamthwala, but we have limits, siyachayisa, umama kachayisi. When you burden ubaba, ubaba becomes a burden kumama. Amen. When times are hard, umama also has a choice ukuthi atshele ubaba ukuthi, "Why don't you curse your God and die?" But for the fact that umama will still choose ukuthi ame and stand in the gap. Amen. It is a very hard task because umama ngavela abeke phansi athi, "Mina le azange ikhethe." But for the fact that she's still choosing to stand, that says something. She deserves honor, she deserves respect just for that, just for that, just for that. Asimshayeleni izandla umama, asimshayeleni izandla. I know we can do better than that. We can do better than that. Let us celebrate her. Let us celebrate her. Let us celebrate her. Celebrate her, somebody. Celebrate her. Siyabonga, siyabonga. Hallelujah. Inzima le umama ayithwele, inzima. Amen. Namhlanje ngasamosha isikhathi, today ngizokhuluma about the things uSathana azisebenzisayo against wena. Esikhathini esiningi we think uSathana, when he attacks you, ukuthathela imoto. Kanti that is not actually the attack, it's the results of the attack. There are things ezenzakalayo before that happens. So I'm just telling you, njengoba ubaba bekashilo ukuthi lesikhathi sikuso isikhathi somsindo. So you need to be aware ngoba uSathane that time uya-capitalize. Amen. Ziningi esingazibala, but today I will only speak about only four. So the first one uSathana ayisebenzisayo against umntana kaNkulunkulu, it is the pride of life. Amen. And one thing that you have to understand ukuthi whenever you feel that you are more important than the mandate kaNkulunkulu, you are in trouble. No matter how gifted you are, no matter how anointed you are, but you still need to be based ku-mandate kaNkulunkulu. Amen. Because one thing that I have learned ekuhambeni noNkulunkulu kancane, it is that i-pride. Let me tell you something. There are two different things. I-pride and foolishness that zihlukile. Umuntu proud is somebody who has something to show ukuthi why are proud. Amen. A foolish person lo okhetha ukuba proud without anything. So that means sometimes when uSathane azokunika pride, you will have the basis of your pride. Uyangazi ngihamba ngani, uyangazi ngishumayele kuphi, uyazi mama ngithandaza abantu bayaphakama. That means you have the base of your pride. Amen. And let me tell you something: whenever you feel pride comes in, it is the time of isolation to go and pray. Because let me explain something to you: whenever you cannot be corrected anymore, know ukuthi pride seyifikile. Can I tell you something? Ukuthi many a times we are not offended by what happened. Si offende ngendlela esibuke ngayo. Amen. Why am I saying that? Mase kufike leso sikhathi lesi when ubaba will call you aside and said, "I'm not happy with 1, 2, 3." Whenever you feel offense ihlala enhliziyweni yakho and it does not want to move, it is time for you to go and pray. Mina ngihamba ngiyokhonza noma kuphi, khona amanye amasonto amakhulu kunalawa. He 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 he. Let me tell you something. Know that it is the time for you to go and pray. It is time for you going to fellowship noNkulunkulu leso sikhathi leso when ipride seyingenile enhliziyweni yakho. If kungakhonakala, can somebody read for me u1 John 2:16? Ongitholele yona, ngicela angifundele yona. 1 John 2:16. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yemvelo yomuntu, inkanuko yamehlo, ukuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise kodwa ezweni. Whenever ipride seyingena, know ukuthi lento ethunyelwe, it's not from God but kuyesitheni. And one thing, let me tell you something, lithi iBhayibheli, before destruction comes pride. So that means masowazi ukuthi impakamo iyafika, know that the fall is near. Siyifunda kuphi na? When we look at Lucifer, most of the time masikhuluma ngoLucifer, we are only focusing kuma worshippers, but we forgot ukuthi though yonke into uNkulunkulu amnike yona, but one thing eyambulala, it was impakamo. It's when you think God needs you more than anything. Masofile ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyama because you are not there, then you are in trouble. Think, tell you something, the more trusted you are, the more of a responsibility to be loyal to the things of God. UNkulunkulu, I always tell people ukuthi uNkulunkulu does not give based on love, he gives based on trust. Uthando lakaNkulunkulu kithi lonke liyafika, kithi sonke liyafana. But ukusithemba kasithembi ngokufana. Amen. There are things esiyithanda. Let me tell you something. uNkulunkulu, the most thing I'm concerned about, it's his kingdom. Awukhuzibuze something, lesibusiso osithandazelayo, how will it manifest the kingdom come? How will the kingdom be expressed through you? Lo msebenzi owucelile, how will the kingdom of God be expressed masowutholile lo msebenzi loyo? Le imali oyithandazele, how will the kingdom of God be expressed through you, through that? Let me explain this, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu does not give us things to own, he gives us things to manage. Whenever ingqondo yakho iku-ownership, you are in trouble, because remember, we are under a kingdom. Under a kingdom, that means we are under a dominion of a king. So that means the king owns all those things. So that means uNkulunkulu masekakunikile leyo mali leyo, he is entrusting you so that his kingdom can move forward ezandleni zakho. It is not necessarily about you, but it is about his kingdom. Ukuthi naku sengikunikile lokho engikunika, how is my kingdom being moved forward? It is very unfortunate ukuthi sometimes siyahamba so masithandaza uNkulunkulu, noma siya kudad ukuthi baba, ngicela ungithandazele mangathola lo msebenzi lo, trust me, okweshumi kuyafika esontweni. Uzikhala inyembezi noma ufasta, uthandaze nangelimi ukuthi uNkulunkulu, whenever mongangibusisa ngithole lokhu, trust me, ngiyokudumisa. But those blessings have made us to be prideful. Hallelujah. So that means whenever you are feeling a pride creeper in, know ukuthi you are in danger. You are in danger. Go and pray. Go and pray. The second thing uSatan ayisebenzisayo against the believer, it is isolation. It is isolation. Awuzibuzi yini ukuthi you can be okay mawuvelelwa izinto empilweni, you can be okay during the day. Bufika ubusuku kube ngathi lento yintsha. It is because in isolation, uSatan is capitalizing in your isolation. And the isolation, sometimes it's not necessarily ukuthi uhlele wedwa, is ukuthi uphumile in the group of believers. You have moved from the people of faith. Lithi iBhayibheli maselifunda kuHebrews 10 verse 25 ukuthi ningawuyeki umkhuba wokuhlanganyela. Ningawuyeki umkhuba wokuhlanganyela, because whenever you feel that you want to commit isikhathi sakaNkulunkulu on other things, ubowazi ukuthi now there's danger, i-attack seyiseduze. Let me show you something. Mubukela ku-National Geographic, khona abayibonisayo ukuthi whenever a lion hunts, into yokuqala eyenzayo, it isolates its prey. It isolates its prey, then it runs after his prey. It runs after his prey. Let me tell you something. And the one thing, sometimes your ground of isolation you will feel like, "I know it is okay that I do this." Sometimes you will be isolated because of offense, because you were offended. Because you were offended, you want to isolate. Do not allow yourself to be isolated. Maybe ukwatela yena uNkulunkulu. I know the pain yokumkwatela uNkulunkulu. When I lost my dad this year, there was some sort of anger towards him. But ngakhumbula something, that many a times izinto masizinhle, we love to say this, but when we say God is good all the time. So mangithe all the time, that means all the circumstances sengizifakile phakathi. Sengitshene nezimbi ngithi nezinhle sengithe. So whenever, do not allow yourself to be isolated. Njengoba kuza ama-Easters, if it is possible for you to go to the camp, make sure that you do it. Amanye ama-commitment masewavela, know ukuthi uSathane sekayasondela. Why? He's isolating you from the brethren. Uthi ungawuyeki umkhuba wokho, ningawuyeki umkhuba wokuhlanganyela. So sabazalwane, we have to know ukuthi when these things zifika kithi, we are in danger. We need to be in a place of prayer. We need to spend isikhathi noNkulunkulu mase sifika lesikhathi lesi. Trust me, one thing that is, and in the times of hardship, uNkulunkulu will send people who will stand for you. Masibheka not uJobe, when everything was collapsing, what God does, he sends his friends. Lithi iBhayibheli, they stayed in the street with him. Bama naye. Can I say something? We usually say God will give you double for your trouble, but sometimes your double will come from the believers. Anangizwanga. So whenever so isolated because things are hard, you might be delaying your double for your trouble. Izinto mase ziqala ukukunetha, ngena kakhulu phakathi kwabazalwane. Mase ziqale zikunetha, ngena kakhulu phakathi kwabazalwane. Why? Because let me explain this. Ukuthi i-faith yabo, it is more powerful than yours, because eyakho sobanjwe ama-emotions. Uyabona masothole iletha emsebenzini bathi, "This is your last month. Next month, asisakudingi." You are emotional. Go and find believers who are not emotional in that situation, who will pray for you, who will pray for you. Amen. And one thing that you have to understand, ukuthi when uSathane ka-isolate, he's making you weak. Because the purpose of a fellowship, it is to build each other in the most holy faith. Amen. So whenever, when, let me tell you something, ngihlezi ngitshela abantu ukuthi a good way, the way to heaven is paved with good intention. Bakhona abantu abayokumikisa esihogweni with good intentions. Ngisho lokho, ngisho ukuthi because there are people who will invite you to good things, but mayikususa ebukhoneni bakhe, he reject. Mayikususa ebukhoneni bakhe, then it is not good enough. Makuthi yazi khona i-workshop, yazi one thing, abazalwane, why sisalele emuva in terms of success? We are not like Muslim people. Abo bana bakhe baye town nge-Friday, bathi bayothenga something. Okay, wathi uye town nje nge-Friday, ngangiphamisela isandla ngibode khe waye town nge-Friday, uthi uyothenga something. Oh, okay. Oh, uwani umuntu umama. Once uthole i-Muslim, kuyisikhathi sabo sokuthandaza. No matter how much you will spend there, ungathi ngizocela isitoro sonke, makuyisikhathi sakhe sokuthandaza, they will leave. No, they will leave. Ufike uthi uzoyi-negotiate, uthi, "No, but ngiyacela, just, no, please, please, my friend, man, just 2 minutes." They have to go and pray. They say, "No, my friend, I'm not going to come back." You know what they will say? "Al Shalal." It means if Allah permits. So that means what? What are they saying? Ukuthi lokho nginika kona, mangabe yena uyavuma ukuthi uhambe nakho, it's okay. Mangabe kuvume yena, sengizinikele kuye, it will prove ukuthi amandla omuntu uyawadla. And guess what happened? Uyophithizela kuleya town leyo for lonke lelo hour, loku round around, ngathi ukhonze eZayoni, loku round around, round around, round around. Makushaya isikhathi sokuthi avule, kuyobe wozobe ulinde yena. Uzumthethisela ukuthi uthatha isikhathi eside. "Ah, my friend, you're wasting my time, ne? I want to leave me." Why? Because they've learned that their God is more important than anything. Abanye bethu sikhonze anything else but uNkulunkulu. Siyasho ukuthi uNkulunkulu, "I give myself away so you," but mase kufika ikhathi to fully give yourself away, let me tell you something. Mangabe sithi we are dead in Christ, dead men have no choice. I can't choose when to come to church and when not to come to church. I am dead after all. I have no choice. When the clarion call ibizwa, makuthiwa I'm a member yasemndeni and there's a clarion call ekhishwa ubishop, that means I'm a soldier, I have to be there. I can't choose battles. Whenever the commander says that there's a war, you need to be there. That means the clarion call saying, "Bizile, I have to be here. I have to be here." Choice, I don't have a choice. I have to be there. Abazalwane, they are good in making excuses for uNkulunkulu, but they'll never make excuses for money. Tangasebenza Monday to Monday. Bishop mengathi sinicela from Thursday to Friday. Hayi mara na every day ke udebe uyakhohlwa sine life nathi phela. Sine life. Msebenzi maybe ngathi sicela overtime. Oh uNkulunkulu ngiyabonga. Thank you for answering my prayers. We can make excuses ukuthi angikhona ukuphumelela esontweni, imvula iyanetha. Emsebenzini uyakwazi ukuthi ulithathe iplastic uligqoke ned ukuthi ufikile. Ngiphinde ngibuze lento leyo ukuthi unike ubani yonke lento leyo? Who gave you that thing? Yazi ngikutshela something, there are people abathandaza ukudlula wena. There are people abafast ukudlula wena. Kube nabantu abashumayela ukudlula wena. But uNkulunkulu usakuthembe wena ngezinye izinto angabathembanga yena. Kusho ukuthi zakunika zona umusa. He is giving based on umusa, it's mercy. So your humility must teach you, oh, if God, you've trusted me with this, ngizokubonga ngayo. Abanye bethu, we are like uHannah when we are in trouble, but when Samuel comes, ngigcina kithi. Masenkingeni we pray and say kuNkulunkulu ukuthi, "Father, if you give me this child, I will give him back to you." Masewunikiwe, you can't give back. So uyahlushwa wena. Ayikho into abayifunayo lapha esontweni ngaphandle kwemali. Hayi ngiyazi uma kufuna umama uzibani bani kuyofuna ukukhulunywa ngendaba zemali ke manje. Amen. The third thing uSathana azoyisebenzisa against wena, it is offense. Mangakhi amabandla esiwashintshile ngenxa ye-offense? And uSathana capitalizes ku-offense yabazalwane. Maybe you are offended by God, or maybe you are offended by a believer. But Satan will use the time of offense against you. When, njengoba besengishilo before ukuthi whenever you feel i-offense enhliziyweni yakho, pray. You don't change church. Awuphuma emndeni ngoba ukhubekile. You pray harder masokhubekile. Why? Because let me tell you something. Sometimes i-offense ifika before a blessing. Masibheka indlela uJesu akhuluma ngakhona noPeter, we would say uPeter has a ground to be offended. Uthi uJesu makabheka uPeter, uthi uJesu makabheka uPeter, uthi, "Get off my back, ye Satan." Asekuthiwa uyele waya kuBishop uSatan, uBishop wathi kuwe, "Get off my back, ye Satan." Akhe ngibuze ukuthi next week uyabuya la. Uyovangela ukuthi uBishop akakwazi ukukhuluma shem. Angazi athi nguSathane. But ngenxa yokuthi uPeter was wise enough ukuthi abambelela though i-offense maybe yele yafika, ngenxa yokubambelela kwakhe uthi uJesu masekazohamba athi, "Ngaphezu kwakho Peter ngiyokwakha isonto, ibandla lami." Uthi, "Upon this rock I will build my church." Let me explain something. Elisha goes to Elijah and says, uthi, "Can you please give me the double portion of your anointing?" Uyakhala uthi, "What you ask a difficult thing. But if you see me leave, you will have that." Mabe kusoloko kuhamba la endleleni uloku athi awujike, go back. If bekuwe, maybe you would have been offended. Let me say, ngicela ukukusho lokho ukuthi members of the church, they will receive messages zakaBishop, but the sons kaBishop, they will receive his inheritance. Whenever you are sitting here, don't just be a member, be a son and a daughter to him. Wenzelani? Now you're not only tapping on the grace of the church, but you're tapping on the anointing and the covenant noNkulunkulu. Amen. And ekuhambeni kwendlela nasebudeni bendlela, i-offense will creep in to move you from the place of blessing. And I'm still explaining Elisha. Abantu ama-theologians, those who have studied, they said inkinga ka-Elijah was one thing. He was a man of temper. Uyababulala abantwana. There are children who are dying just because they made a joke ngaye. Awukho uzibuze lo muntu uhamba naye eceleni every day ukuthi ukhubeke kangaki. Offense will move you from the place of blessing. So don't allow yourself ukuthi offense ihlale enhliziyweni yakho for long. Ungavumi ukukhubeka kuhlale enhliziyweni yakho isikhathi eside. Because mase kuhlala isikhathi eside, it creates resentment. Mase ufile ngathi khona into eyenzekile ekhubile when you were here at church, mawufika endlini, pray harder. Because once you don't pray, next week mase ubuya sekuzokuthi into ozoqala ungaziboni, usuzoqala ukuzibona. And lapha bakukhwaya ba off key shem, angiyazi lento abayiculayo. Asesimane sihleli lapha, sahleleleni. Why? It is not you, it is offense ekhulumayo. So uzobala every cent oyinikelile esontweni ngenxa yokuthi offended ke manje. Hayi, ne-R100 le, yazi ngabe umuntu uvele wathenga ishibo ukuthi apeshe izinto la endlini. Hayi Nkosi yami. Why? Because you are offended. Don't allow offense to stay in your heart. The last one, uSathane ayisebenzisayo, it's lust. Ayi-two ama-lust engizokhuluma ngawo. It's the lust of the flesh and the lust of the eye. I'll start in the lust of the eye. The danger about the lust of the eye, it's when we are pursuing everything but God. Mangakhe ngithi umuntu akaphakamise isandla ufila ngathi uNkulunkulu umbusisile kulonyaka, few people will not raise, abantu abaningi baziphakamisa izandla zabo. Why? Because they've identified blessings as izinto ezibambekayo uNkulunkulu akunike zona. Mawunganamoto ethize, monga ubani bani bakahamba ngemoto ethize, inhliziyo seyiba buhlungu. Ubani bani makuthiwa ubani bani uthenga imoto. Can I say something? Can I say something? Nangivumele. The statement that says ukuthi when God blesses your neighbor, celebrate because he's in the neighborhood to bless you. That's witchcraft. Ngoba makungenzeka ukuthi akusizi season yakho ukuthi uNkulunkulu akubusise, uyokwatela umakhelwane. No, makafikile ku neighborhood, aze ku neighbor yakho, akabless uneighbor wakho, esakhe isikhathi sizoza, maybe akusimanje. More order something at Takealot, bazodeliver next door. Angeke uzobamise ngenxa yokuthi abasakwazi ukuhamba ngoba baphethe parcel. Elakhe iphasela likakafiki. Celebrate yena, ungamcelebrate ukuthi bathi celebrate, clap hands so that you are preparing for your time. Lalela, awumshayela umuntu izandla even if yakho ayisafika, it's okay, but eyakhe manje, eyakhe eyakhe. Angiprepareli nothing, ngicelebrate yena. Uthenga imoto, ngiyayijabulela ngoba uNkulunkulu ukubusisile. Leyo ukuthi that means you are not celebrating the person, you are practice wena. But clap hands for your neighbor because you are practicing for your blessing. Ingahlali ingasafiki, kungenzeka ingafikanga. Asifani nalabafana bamaJuda abathi mosiphonse emlilweni uNkulunkulu wethu mara noma ngabe sekuthiwa akasafikanga ke, noma ngabe sekuthiwa usasincedanga ke. Lalela, angisamiswanga ukuthi ngeze ukuthi isithembiso singenzeka sifike, sengimise ukuthi ngiyazi ukuthi ungithandile wena. Esengimisile manje kuwe yile yokuthi ngithandwe nguwe nje. Akuthiwa kwenzeke-ke ukuthi le moto ebekuthiwa engiprofethwele ukuthi ngizoyithola, akuthe kwenzeka ukuthi angisayitholanga, I will still remain in you. Akusekwenzeka ukuthi la mamiliyoni engithembiswe wona, lawe engawaphupha, akusekwenzeka ukuthi awafikanga, but I will still remain in him. I will still remain in him because I am not moved by the things of this world. Abanye bethu into eseyisibambelelise kuye ngenxa yey'thembiso zakhe, akusekuthiwa akasayifezekanga ke. I love how the Hebrews say ukuthi no, yena uzofika, mara noma ngabe kuthiwa akasafikanga, bowing is not what we will do. We will not bow. Why? Because he is my God. Athi ohlabelela kahle, athi namhlanje Nkosi ngiyamangala mangibheke emuva ukuthi ukube wena wawungenami ngabe ngafela endleleni. Asekuthiwa namhlanje uhambo lwami nawe liyaphela namhlanje, kepha mangibheke emuva I am satisfied. Into esengihlelise kuwe ukuthi I am satisfied that you carried me till this far. Asisabambeleli ngenxa yokuthi into azosinika zona, sibambelele ukuthi uNkulunkulu kithi. Angisabambeleli umbona uNkulunkulu abusise. Yazi, let me tell you something, kukhona lezo ikhathi lezi empilweni ukuthi you outserve anyone, but niyaseva la uNkulunkulu. Lo ngasevi kahle umbona athenga imoto. Ngakhe ngaseva, hey yazi Nkosi yami. Yazi ukho useva uNkulunkulu ubone ngathi uNkulunkulu ngathi nokubukisa ngawe. Awukamsevi kahle uNkulunkulu uma ungafika udanga ngathi uyabukisa manje. But yazi why sesibambelele? Sesibambelele ukuthi bangaze basibuye basibuze ukuthi bocama udwebelela nalo uNkulunkulu wakho. Angisayeki ngenxa yokuthi angifuni ukubuzwa, angifuni ngibuze ukuthi uphi kanti uNkulunkulu wakho. Sengibambelele lokho ke, hayi angisenzeli mina, sengenzela the kingdom. I'm holding on for the kingdom's sake. Usuke so ngihlala ePolak Park. So ePolak Park, so inkonzo ise besethemba. So uyasuka ngenyawo before the service, uyahamba ufike esontweni, uma ufika esontweni hamba ngenyawo. Every day bekumele ngenze short manje esontweni ngiphethe i-R3. Le R3 akuseyokunikela. Ne? Eye super glue. Ngoba isicathulo la eceleni sidabukile. So kumele nginande ngilonge ngisibuyisa. Ngiloko ngisibuyisa. Uyayazi lento ukuthi isikhathi sokuthandaza and ume phambili. Ma uguqa kumele ube ne-technique yokuguqa. Awuguqi ube semoyeni. Before ungena emoyeni uyaziprepare ukuthi awuthi ngilungise konke kumele kulungise before ngizongena emoyeni. Uthatha inyawo malihlala lihlala so inyawo. Lesi sidabukile siba phambili. Lesi si right siba se, yabona ukuthi yayibona. Ukhipha ikhazi esonto, ubeke ubeke ubeke, bese macedile ufike bafika abazalwane abadrivayo, ne bafika abazalwane abadrivayo, bafike bangene bakhonze bebecedile ishazi, seyiphelile inkonzo, ne sokuka le bhikha lezi kumele zibuyele la besizithathe khona. Ngisamele ngisuke ngibuyela kuphi? EPolaka. Ngani? Ngenyawo. Then at the same time you have to say uthembekile noma kunje. Thina unenhlanhla mawuzalelwe ekhaya, wonke umuntu osindisiwe, usafe. Mbonga uNkulunkulu for lokho. Umuntu oqala ukusindiswa ekhaya yimi. Umama akasindiswa, ngiphindisela into zabantu baphansi. Baba uyaziphilela nje, uyabelieve, akabelieve. Kuze kuthiwe kuwe, No, yazi kahle kahle kumele uhambe uyogeza, uzosusa amabhadi, ukuthi into zakho zizovuleka." Uthi la sowuthemtheke khona, uphinde ukhumbule ukuthi uNkulunkulu noma ungavumanga ukuthi ngiyithole, mangingayitholi, ngoba kungenzeka ingibulale, kungenzeka ingibulale. Lalela, ngizokutshela something, ukuthi kuyofika le ikhathi lezi ukuthi abantu bazofika khona bathi, "No man, uNkulunkulu wakho ngathi wenza kancane. Kunomama uyangichaza engimaziyo lapha, uzokwenza into zakho zenzeke." Awufane noJobe, uthi, "I will not curse my God and die." Akungenzeka ukuthi maybe the day I was born is not the one that was blessed. I will not curse my God. So don't allow yourself to be moved by into zomhlaba. Abafundisi bazongifakazela kahle. Ubonakala ngathi ugcotshwe kahle uma ngabe uyadrive, igcobo lakho kula silibona khona. That's why yabona noma sithatha abakuthatha amavidiyo, ufuna ukuthatha ividiyo wehle emotweni. Yayibona, yabona abazalwane, sibonakala kahle, agcotshiwe lo muntu lo. Eyi, uma uhamba ngenyawo, uthi uzoshumela, uvela uhamba ngenyawo, iyakushisa nale cologne oyithelile endlini, seyikhathele, seyisho. Yazi phela sithenga lama phela, uma unganamali uthenga le cologne ekhapha, ikushiye egeyidini. Uma ifika egeyidini ithi, "Mina la ngiyaphelela, ukuya phambili uzoyibona wena." Uthi uma uthi uyafika lapha, hayi, awusenasho, kunesimele esiphumayo, awunasho ukuthi esani, esogcoba. No, icologne seyijikile, i-roll on. Sosaba nokufaka yabona i-sunlight, ukuthi phela masoshumayela, yabona la abantu dade, uyabona lapho ngigcina ngijuluka lapha, kuphuma amagwebu, seyinkinga obhekene nayo leyo. Awubonakali ngathi ugcotshwe kahle mangabe isikhwameni awukho right. But that is the standard of this world. Uthi obhalayo uthi, "Do not be conformed by the standard of this world, but transformed by the renewing of your mind." So that means daily I'm removing my eyes entweni zakulo mhlaba lo, but ngiphakamisa amehlo wami, ndiwajongisa kuye. Atsho amaXhosa, ndiwajongisa kuye, where my help comes from. My help does not come from money, nor does it come from people, but it comes from you, Lord. I am holding on because I know my help comes from you. Bakhe bakubuze kahle ukuthi awusebenzi, but not likhona ilanga elilodwa wakhe walala ungadlanga. How do you do it? Ukubatshela ukuthi, No, I have a helper. I have a helper from above. I have a helper from above." Oh, lalela, bakhe bakubuze ukuthi he has not given you that job, ubambeleleni? Uthi, "I understand that he is my helper. He is my helper." When money is failing me, let me tell you something. You can be given money, but peace cannot be bought. Peace cannot be bought. Lithi in the Bible, lithi he will keep them in perfect peace, whose mind is stayed upon him. Let's shift our minds in other things, but let's focus on kuye. Let's focus on him. Let's focus on him. Let's focus on him. That no money can move you away from God. No car can move you away from God. So we are not moved. Asifane. uPaul masekakhuluma kahle lo, masekakhuluma kahle athi, "I'm not only willing to be bound for this gospel, but I'm willing to die for it." Why? Because he has died for me. Angimenzeli umusa ngokumthanda. Ngimthanda ngoba yena wangithanda kuqala. I'm just reciprocating. So don't allow into zakho lo mhlaba lo to move you as umntana kaNkulunkulu. Don't allow festive. Festive comes and they pass. Question is, makadlulile uyodlula nani kuwe? Mawungekho endlini kaNkulunkulu. If you are not found in the house of God, what will it pass with? Amen. So let us stand. For this gospel. Let us stand for this gospel. This is our home. This is our home. Let us make sure that it is in its best. UNkulunkulu makakubusisile, you take off your household and you also take off his house. Why? Because the wealth that he has given you is for his kingdom, not you. When you pray for more, question is, what did you do with the one that he has given you? Lithi iBhayibheli, the master comes back and he says to his servant, "Well done, my faithful servant." Why is he saying that? It is because of what he did with what he was given. Lithi iBhayibheli, because you were trusted with little, more shall be given. UNkulunkulu makakunike i-R100 and you are not faithful with it, why pray for a million? Why pray for a million? Amen. So these things esizidiscusse namhlanje, make sure that you look at them as the year ends. If khona etholakala kuwe, go to God and pray. Said, "Father, show mercy. Show mercy. Show mercy." Because after all, we are human. We are human. We all have our shortfalls. We all have our limitations. I would love us to stand just for 2 minutes. And if there's one of those things etholakala kuwe and in your heart, just for 2 minutes pray. Just for 2 minutes. Let us stand up and open up our mouth. You know yourself. One thing uyazi, you can lie to people, but you can't lie to yourself. Impakamo mayikhona enhliziyweni yazayo. Mabe khona into ekukhubile leso nto. Mabe into ekhona into ekukhulumile ngoNkulunkulu. If uyabona ukuthi ayi uzibani bani makathi uzukhube nayidinga ukuthi ubani bani unamagigi wena unama megabytes. So umona uzubambe ngenxa yedatha. Pray. You know that you are in trouble. Let us open up our mouth just for 2 minutes and pray. Let us open up our mouth and pray. Father, we are praying in the mighty name of our Lord Jesus. We come, Father God, in humility, Father God, before you. We said, "Father God, hear us, Father God." We are your children, Father God. We have our limitation, Father God, in serving you, Father God. But we are praying, Father God, that may they not destroy our destinies. In the mighty name of our Lord Jesus. Pelevrase petelemante, jatia kaprahase, jote kaprahase telepakasete, ile mante kasotisha prakase, lepre kasetisha pramante, ele kasetisha pramante leko, eya frahase mante kesatisha, pele froko satisha pramante koprahese, lea mante kosatisha, libre koselemante kaprahaseleka, ea prahasatisha pramante. Father God, may the devil not prevail against us. May it not prevail against us, Father God. For we stand, Father God, for your kingdom.